Siyabingelela mbukele ekhaya igama nguTebohongo wakasibisi Sibongo. Namhlanje sizokhumbula ukuthi ngesonto ledlule kube nomonakalo omkhulu eindaweni ezahlukene kusona lesi sifundazwe ngenxa yesimo sezulu. Abantu abangaphezulu kwamakhulu amathathu balahlekelwa imiphefumulo yabo njengoba kuyimanje kusakhona imindeni esakhala esacinga wona amalungu wemndeni yawo. Izinto eziningi-ke ezenzakalile njengoba sibonile nobuholi besifundazwe buhambele indawo ezahlukene ukukhalisana nemndeni kanye nokubheka imonakalo eindaweni ezithe zathinteka. Umengameli wezwe naye simbonile futhi efika kulesi sifundazwe ehambela nayo imndeni. Sibese sihambela-ke indawo yasemzinyathi ngaphansi kwawo umasipala iTheku njengoba kuyindawo le engaphansi kwenkosi yesizwe Yasemaqadini. Nakhona kule ndawo mningi umonakalo wenzakalile njengoba kubhodloke amabhuloho abantu abaningi bagcina bengasakwazi nokuya emsebenzini nokuphazamiseka kwezimoto kwagcina nakho kuphazamiseka. Sibe nezingxoxo ezahlukene namalungu womphakathi nezinduna zendawo kulona futhi lolu hlelo esikuphathele lona osukuna namhlanje njengoba sibheka nje ezinye zezinto ezithe zathinteka ngasimo sezulu sokuba naye futhi ingxoxo ekhethekile esiqophile ethinta isazi ngezinto ezithinta ezemvelo ukusicacisela nje ukuthi mayelana nalomonakalo esubona wenzeka ngalisonto ledlule ingabe kusuke kwenzakalani ngokwesimo sezulu nokuthi umphakathi ungasiqapha kanjani ukuze ukwazi ukuzivikela. Kwele ekhaya sendaweni yasemzinyathi eduze nomfula umzinyathi njengoba ulibona ibridge elibizwa ukuthi isogodweni. Mubuka ngakuleli side engakulona amanzi asuka la ngaphezulu imizi ngala kuyabonakala nezindonga ezibonakala ukuthi idilikile ihlabathi amanzi uyawabona futhi ngendlela ahamba ngayo. Leli bridge sike sasenza isitori sakhona noma udaba lakhona ngaphambilini njengoba ngaphambilini umphakathi wakholwa ngokuthi linenhlabathi. Inhlabathi yakhona ivoshokileke kuyavela manje kwavuleka umgodi indonga amanzi asashona nakhona ngaphansi. Kunovaleko ngokomphakathi ekuthenini kunomgodi la ngaphansi njengoba kungacaci ukuthi umfula oqhubekayo noma umfula oqala ukushona phansi bese kuyisikhathi uqhubeka. Kodwa ngezinto ezenzakalile njengoba kulokhu iqalile imvula nomonakalo esubonile ukusukela ngolwesibili. Sinazo izinduna zondawo la sinonduna umsomi njengoba le ndawo ingaphansi kwesizwe samaqadi sinonduna unxumalo bese siba naye induna ungcobo kuyena ozobe sesichazela-ke kabanzi ngokuthi ukusongo lesibili ngabe mungakanani umonakalo osuwenzakalele kulezi ndawo. Indawo enjenganalezi-ke indawo lezo isuke ifana nalezi ezisuke zisemakhaya njengoba kuyindawo esuke ziyizakhiwo la khona abantu beba nendawo bese beyazakhela yona. Nduna ungcobo siyakubingelela siphinde sikwamukele osukwini lwanamhlanje. Ngiyabingelela ngiyanamukela nani njengoba nifikile. Babukele emakhaya kusuka ngolwesibili kuze kuzoshaya usuku lwanamhlanje kulimaleke kakhulu. Mningi imndeni ehlezi obala eminye ayinayo ngisho indawo yokuhlala. Kunabanye abalahlekelwe abayithandwa zabo bazithola ezinye azikatholakali kusaphequlula. Into ongayazi ukuthi izothathwa ibhekiswe kuphi ubani ongase abe nosizo kuwona wonke lemndeni ehlelwe lesehlakalo. Sonke siyinduna sikhathazekile nenkosi impela yamaqadi ikhathazekile ngokwehlele indawo yayo. Njengathi thina zinduna kuumthetho wethu ukuthi sihambe singenela leyo mndeni ehlukumezekile noma ekhahlamezekile. Siceleke nakumphakathi ozwayo ukuthi lokho anako angaphosa kuleyo mndeni akukhathalekile ukuthi yini lokho nako ongakuphosa kusize leyo mndeni ehlwembu. Ukusuka kulomfula mhlawumbe zingaki izinto abantu nemizimba ngeke ngakuzwa kade sisakhuluma sixoxa ukuthi khona nemoto enayibona isuka ngala ngaphezulu yazi yophumela lapha ya enzansi. Khona imizimba esitholakele ukubona lomfula mayikhona mingaki ngokombiko sayitholile. Ngokombiko esayitholile imizimba iwu8 imndeni ehlukene. Lo 4 kulo 8 umndeni owodwa kulo 4 bawu10 abahambile usiswa khona akwatholakala. Lawo omunye futhi eyenza lo 8 imndeni ehlukene esatholakala. Asazi bangaki abasafihleke ngaphansi kwenhlabathi. Udaba laleli bridge ludala. Ikhona indlela eseke nazama ukulixoxa ngithi ngaphansi kwamasipala waseThekwini. Nikhona ukuxhumana nakho nekhansela mayelana nokuthi leli bridge lilungiswe.
Impela kukhona ukuxhumana okwenziwa phambilini. Mawuxoxileke kuyekuthiwe linda kuzolunga. Naku kwenzeke umehlakalo longaka. Umyalezo engawushiya kubahlali ngathi ngicela siqapheleni. Uma ubona ukuthi lapho ukhona awuphephile, nansi imvula iyaqala, suka uye la uzokwazi ukuphepha khona. Sibonga kakhulu baba. Ngiyabonga nami. Iyona-ke induna yendawo unduna uNgcobo besikade sikhulumisana naye njengoba bekade ke esechazile ukuthi kuwona lo mfula osemva kwethu ziyishakalombili idumbe seyitholakalile ikhona nemoto futhi engakazeki namanje ukuthi kephi kodwa ke kade lisanethi imvula bayibona iqhamuka khona ngaphezulu ishona ngakhona ezantsi. Ziningi ke indawo esisazoyibheka nanjengoba sazonyukela nangakhona ngaphezulu kwamanye ama-bridge awela khona umphakathi njengoba namanje uthole kanzima uwela nezingane la njengoba ingekho enye indlela abangakwazi ukuthi bayisebenzise. Kuyona le ndawo akugcinanga ukuthi kumuka abantu kodwa inemigaqo ehamba izimoto kanye nezithuthi zemphakathi okungamatekisi njengoba kuloneleli isonto ledlule baningi abantu abangayanga emsebenzini ngenxa yokuguguleka kwemigwaqo. Since iqala imvula la sithwale kanzima ngalendlela ukuba izimoto zistakile kwangakwazi ukuhambeka nemizi eminingi ibhidlikile imthangala yakhona. Angikhulumi kwebridge ke nje konakele kakhulu engangoba kuthe Sunday induna yasendaweni usihlalo wenduna umndeni phezulu unqumayo waphuma nezinsizwa zakhe sazokwazi ukubamba la sidudula ngeingalo. Sasebenza nje kanzima sikodwa sivula u1 lane just for ukuthi ukwazi ukudluleka ngomsomluko sakwazi ke abantu ukuthi ngiyakazeke kuze kube manje na kodwa ke akuphelile ke bakwethu ke kusanzima ngoba kulo line lo donsele emanyaseni ekonyo river akahambeki kusavalelekile njengamanje na ke sinazo la induna bandla zonke kunjena nje saqhubeka na ukubambisana nazo induna zethu onqumalo la usihlalo weinduna zaseNew River. Siyacela ke bakwethu nalabo bangakwazi ukuthi basilulele isandla sikwazi ukusizakala kule ndawo yethu ngoba kakhulukazi bakwethu imigwaqo umgwaqo akunyakazeka akuthi insi sijamile sikwazi ngishiye emsebenzini. Inkinga enkulu esibhekene nayo umgwaqo akunyakazeke ngempela mase sisizakala kuleyo ndawo nje ama-bridge bakwethu leli bridge lekwaningi lenza igigaba selelamukisa umuntu sathenjiswa kwathiwa lizolungiswa hayi namhlanje lisalungisa kuze kuzophindeka nje manje nje asazi noma lo muntu bese efuna ukulanda abanye abantu ngoba abaningi bahambileke lezansi bakwethu sicela usizo ku government phezulu ehle nemedia lakhe bazosiza lapha siyacela sibonge kuleyo ndawo masingasizakala nje. Kusenjalo sibe sesihambela ihhovisi lenkantolo yendawo Inkosi umqoqi Ngcobo ukuthola ulwazi ngokuthi mungakanani umonakalo kule ndawo wenzakalile. Inkosi Ngcobo izwakalise okukhulu ukukhathazeka yaphinde yazulana nemndeni. Angiqale ngiveza ukudabuka kwami kwabantu abashile emhlabeni ngenxa yezikhukhula kakhulukazi ezweni Yasemaqadini lapho kuhanjelwe khona abantu abaningi kakhulu emhlabeni. Khuluma nje lana Emzinyathi ngihlezi la enkantolo ngiyaphuma kuthiwa ngiphuthume ngiyobheka ekuleni imiziqibekile zikhukhula abantu bayamuka abanye baqhamuka ngenhla nonkulu sekuze idumbu beyohlangana ezansi lapho betholakala khona sebebaningi idumbu zala emaqadini lana mangithi khona indawo la esithi ikwaseme sibiza la sithi ikwaseme ngomgwaqo ojikayo ngathi uyayiplane lapho kuthange bekutholakala idumbu eziwu-11 manje kuthiwa namanje siyatatululo sekutholakala ezinye futhi idumbu asikasithole isibalo esanele ngoba idumbu eliqhamuka ngenhla nompula ezinye zimuka isuka enhla nompula ezinqwabelana ezansi laphana kwasema bese kuthi endaweni yami eseduze kweDiamond Dam kuthiwa abantungwa lapho umndeni owodwa wakasibiya
angisho ukuthini angiqonda ukuveza inyembezi kodwa etenzeke lapha ngishayise ngovalo la kufe khona ingane eziwu4 sizalwa indoda nomfazi kwasala indoda nomfazi kuphela bafa kanjalo labantwana abasibiya izolo ngingaya khona ngabanjwa udaka ngakwazi ukufika egcekeni bekukhona nomongameli mangizwe umongameli Inkosi Ngcobo ibisuyinxusa laba abayithintayo befuna ukuletha usizo ukuthi bengasizakale ngokwenza inkohlakalo ngokuhlupheka kwabantu kepha ngakube ngabantu abazoletha usizo. Abantu zikhona inhlelo zeziwa ngabantu abahlukahlukene abawusizo esizweni. Lenze njengabo nje amakhansela nawo lona usizo esizweni ayakwazi ukuthi abhalisa abantu abalingalelwe abhalisa abantu abafelwe bonke njalo ukuthembisa ukuthi lo khona ukuthiza bayokuthola abantu ngasho ukuthi ngibona kuphi kodwa ke mase kunje ngemiqiniso khona ukuqhamuka ngapha uzosushayelwa ucingo kathi cha sizofika lapho Nkosi ngo1 o'clock emini silethe ublanket esithethelwe nalo ngocela kubantu abeze emaqadini beze ngokuthando bangezi ngoba sebe osomathuba thize bethola amathuba thize sebezo ngifune lapho kodwa ngangijele nje labo bantu abeze ngoba bezosiza abantu beze ngoba bekhala bezosikhalisa ngempela ngoba osomathuba yade ngifuna ukuyisho ngoba lonto izistili izongihlukumeza mase ngithola ukuthi nangu lo muntu bekusomathuba ngohlukumezeka ngeke ngimenze lutho ngibeka amakhosi ngasamadala asemaqadini ibona ukukhuluma naye kusenjalo Inkosi Ngcobo ibisicela zonke izinduna ukuba zilethe imbiko ngokwezindawo mayelana nomonakalo owenzakalile. Bezomhlangano uzobelana lana ngesonto zonke izinduna ezeyigodi ezenzizwe namalunga esizwe angafika sizokhalisana sisodwa ndawonye. Angiphinde ngiba kule ndawo lena engithena iPolar Mloshi. iPolar Mloshi ayiwale ndawo besikhulunywa ngayo kuma-TV kuthiwa intuzuma cha. iPolar Mloshi indawo esemaqadini ephansi kwenye induna eyiphethe. Lapho befike khona umongameli izolo kwama wayibuka le ndawo la qhubeke khona la kufe khona umndeni owodwa kufanele bawu10 usize ngibhena le maqadini lonke lolo engodinga ngikhumbula nifikile lana KZN 1KZN sikhola ngama-bridge la anqamukile futhi nalelo police asiphuma ngalo lisogujeni bese beliqala lenqamukile futhi mhlambe ngisocela ukuthi nibakhiphe obuchwepheshe bangempela bazonza ama-bridge i-bridge ethiwa Godweni lenqamukile izinkomo zigugulekile zihambile inkomo zihamba namanzi inkomo kuyo yabantu leyo abayiqhenya ngayo ngoba ayikho enye into esiyaziyo thina abantu abamnyama ngaphandle kwenkomo ilona bhenki lethu lelo bafika basitshela ukuthi ibhenki elikhulu lemali sasingayazi manje sasazi inkomo ilona bhenki lethu zenkomo zifileke eziningi inkomo yebo zikhona eziphilayo kepha eningi nazo futhi zifile zihamba namanzi asazi ziphilele phi noma ziphele ngoba ziphuma lana kuMzinyathi river zihambe njalo zongena kumngeni river kuyi-mouth of Mzinyathi river isuke lapho straight to Blue Lagoon angazi mazaphi zifike Blue Lagoon ilona zinabantu mhlawumbe khona bazotholakala ngapha ku-Blue Lagoon nje nabantu asazi kodwa zibuziwa ngisho ngithi la emaqadini imigwaqo phelile indaba yayo socela nje usizo ukuthi uhulumeni asilekelele yebo amakhansela akhona sasebenzisana namakhansela afikile la kumina acela indawo ukuthi
ubisa abantu abaswele bazohlala lapha abaneziholo enkantolo ukuthi abahlala kuyona. Umpendulo Dlamini ongusosayensi wezemvelo sibe sesixoxa kabanzi naye ukusicacisela ngesimo sawo lo monakalo. Dlamini siyakubingelela sikwamukela osukwini lwanamhlanje ungomunye wabantu abanolwazi olunzulu mayelana nezinto ezisuke ezithinta isimo lese environment. Siphuma esikhathini la bekade isimo singesihle namanje kuyavela ngokwezangoma zezulu ukuthi izulu lisazonetha. Kuba nomonakalo omningi ogcine kokunye kunga-understandeki ngoba ubona lo monakalo wenzeka nasey'ndaweni othola ukuthi kwakhiwe izindlu but zimuke bekade ibonakala sesimeni esikahle. Mhlawumbe masingachaza nje noma ungakusichazele ngokwalazi lakho ukuthi ingabe lesimo sezulu bekade sibhekene nazo eshiya umonakalo kusuke kade kwenzakaleni noma yinto vele ehambe ibe nesikhathi yenzeka ngokwemvelo. Sabona ngiyabingelela empathohlelo ngibingelele nababukeli emakhaya. Lesimo sezulu esenzakalayo njengamanje esikakhulukazi eThekwini sidalwa isystem ekuthiwa i-low pressure system. Ama-low pressure system ngokwesayensi iwona aletha imvula la eSouth Africa. So mubheka KwaZulu-Natal naseThekwini khona i-low pressure system e-unique eyenzeke ngakhona ekuthiwa i-cut-off low. Yiyo-ke njengamanje engaphezu kwethezi le cut-off low le ikwazi ukuhlala between 3 and 6 days yenze umonakalo omkhulu. So ngokwama-predictions ama-climate change scientists ama-events akanje ama-floods nani kade apredict and njengoba kuthiwa lesimo lesi so climate change phecelezi ukuguquka kwesimo sezulu sesisihlasele ngamandla and yiso lesi esenza ukuthi ama-events akanje enzeke much more frequently because if sikhumbule about 2 years ago futhi zike zasihlasela imvula enje eThekwini. So sekulesi sikhathi lesi esasipredictiwe ukuthi sekumele sibe ready ngaso sizilungiselele. Mhlawumbe kumbukele esekhaya nakumuntu nje omehlakalile nakumuntu nje ewonke yini angayiqaphelisisa mangabe noma yes angayiqaphelisisa mangabe kuzohlasela izinto ezikanje. Into ebalulekile la empathohlelo is ukuthi mengabe sekuqalile ukuna akukho okutheni osungakwenza. So into kumele uyenze ukuzama to move to higher ground, move away from indawo ezinjengemifula, imihosha, amaxhaphozi, khona nendawo ekuthiwa ama-wetlands. Kunabantu unfortunately abakhe izakhiwo zokuhlala kuma-wetlands. I-wetlands ngokwemvelo ukuthi imumathe amanzi esikhathini esikanje esinemvula eziningi mase kuba khona abantu abakhayo khona ngoba imvula isuke ingalathiki. So into ebalulekile is to move to higher ground. Abantu baqoqe ama-emergency items abo, ama-documents, i-medication, imali, ama-flashlight, kwezinye indawo kuphele ngisho ugesi, ama-flashlight, charge amafoni. Mase okubaluleke kakhulu kunakho konke is to pay attention to umabonakude nemsakazo enika imiyalelo or ama-instructions from uhulumeni kanye nama-local disaster response teams. Kubonakale sesigoqa nje kubonakale kukhona nokuguguleka kakhulu kwenhlabathi kwezinye indawo obuye ungaqonda ukuthi bekade kwenzakalani kulokho mhlambe ikuphi ongachaza nje ngendlela okwenzeke ngayo. Ukuguleka komhlabathi into ekudalayo into eyenzeke isikakhulukazi endaweni ezisemalokishini nesendaweni ezisemakhaya kodwa futhi sibonile nasendaweni ezisemadolobheni abantu bakha emhlabeni onesihlabathi esingaqinile enough. So because imvula azazi zihlasele kakhulu umuntu kade etshela ukuthi indawo yakhe i-right khona abantu abathenga ama-site afake isihlabathi aqinqe afake i-foundation akhumuze kanti isihlabathi
asikho strong enough ukubamba amanzi so ukuthi meselina kakhulu izulu ihlabathi sesigcwele amanzi mase siyaguguleka so ukugcwala kwamanzi phansi esihlabathini okudala ukuthi umhlabathi unyakaze kuguguleke izindlu kwenzakala umonakalo omkhulu. Umbiko nguTebogo Sibisi, Emzinyathi eThekwini.